Dubula Mbatha useshiya ngalazi ke kuma Blue Nation ke kwezi kaKhuzani ke umfoka Mpungose ke edinwa ukuthi ke bahleka uBobo ke lapha ke Mfanawepiki ke ngesimo ke esibhlunge esimvelele. Dubula ke ugeqa amagula wakhombisa ke ukucasuka ke okunamandla washiya ke nengalazi kulezi insizwa ke noma ke laba ke abathintekayo ke kulolu daba. Nanto ke udaba oluphelele kwesiqiniseko ke AC Media ke awulithokozele ke ungakhohlwa ukusubscribe ke uphinde like lama video. Niyenzelani lento eniyenzayo? Hayi balandeli bakaKhuzani man nemgodo imani. Hayi niyaloya man. Phela umuntu akaze loyo ngomlomo ngonakho ngomuthi omunye uyaloya nje ngomlomo. Nizinja nina. Nizinja nje balandeli bakaKhuzani anikhombisa ukuba abantu abakhulele emakhaya. Nizinja mina noma ngangithuka mina ningithuka ubusuku nemini. Nizinja khombisa ubunja lento eniyenzayo. Nikhombisa ubunja lento eniyenzayo ukuthi njengoba lo mfana limele kanje buka lo mfana limele kanjani mbheke ulimele kanjani. Kodwa nibeyuza ubusuku nemini la ko TikTok na ko Facebook nikhuluma ukuthi uBobo disendathi nikhomba ukujabula ukusineka nisina kubala. Hayi balandeli bakaKhuzani man ayini useless ngenye indlela nina. Futhi nikho ngisho useless man ningosathana bokuqala bokugcina. Ningosathana bokuqala bokugcina nina ngintshele kahle mina. Ukhona umuntu ongajabulela ukuthi umuntu ulimele ngalendlela le njengoba elimele nje nijabulela leyo nto nisine kubala nisinekele leyo nto leyo. Nivulo life nivulela ukuthi nifuna ukuthi nikhomba ukujabula ngokuthi uBobo ulimele. Amanyala lento enenzayo ngamanyala man. Ningamanyala izinto zokulahlwa lapha etoilet ni. Nonke nina ama Blue Nation enikwazi ukuthi nibewuza ubusuku nemini la nijabulela ukuthi uBobo ulimele. Ningamanyala nidinga ukuyolahlwa ama toilet nina man. Injalo indaba bafowethu ke uBobo ke silizwile ke udaba lakhe ke oluphelele ke ukuthi insizwa ke le ilwela impilo yayo ke lapha ke esibhedlela ke njengoba ke le ndaba yakhe ke isabalale zonke ke izinkundla ke zokuxhumana ke lapha ke mina ngifuna ukuza uvo lwakho ukuthi ke uthini ke umbono wakho ke ngalokho kusho uDubula ke nokugxeka ke ama Blue Nation ekuthini ke ahleke ke uBobo ke Mfanawepiki.